and pull it your way. Yes, in my bone, you are my need. This will burn our money. Because the lead calls it to say one. No. Focus. Yeah. Where we can answer to go where we born in our mind. But I can say, live of Surana. Live of support of Surane. Karibu zetu sana. Uma lingahamba nanena kumehluko ongaphakathi uyalazi ukuthi like lilenge naseGoli. We bazalwane ongaphakathi uyalapha ulike lifike naseCape Town. Indawo nendawo ezihanjwa yileli bhaloni uyazazi. Ngoba indaba ayikho ngalo uNkulunkulu wakho. Ingezindawo akuhambisa kuzo lo nkulunkulu ulokhu ungaphakathi siyafika naseGoli nalo nkulunkulu hawubuye kube nje lithi nihambe emafini kuqhamuka ama-turbulence sanibona bafowethu awuyaxolisa unento abayibiza nge-turbulence mfundisi lapha phezulu uma lihamba ibhanoyi kumnandi kuba khona into ekuthiwa i-turbulence bafowethu isiphazamiso esenziwe umoya phezulu namafu. Yes. Bese ibhanoyi liyathikamezeka. Lokho phambili uyaye akhiphe isimemezelo. Ingakafiki i-turbulence. Athi kuzoba nomoya. Nina fasana masiphe. Ukuze ningakuzwi ngoba ningaphakathi. Akufuni leni affected leni kumele affect ibhanoyi. Hayi nina. Nina ngakhathazekile angithi ngikhona mina njengodriver sengiyibonile inkinga phambili nina yazile ukuthi kunenkinga ezayo ngoba ngiyasaba manganitshelanga ngizongawafasa ama-seatbelt lize nicabanga nokuphumela ngaphambi so kufuna nazi ukuthi khona la siyakho lithi lilenge ibhanoyi khona enzakalayo uma sike saba nama-turbulence uma singizile mfundisi uma nilenge ibhanoyi abantu bashaya izandla. Yes. Kubongwe i-pilot ukuthi sadlula sidlule nawe kulezi ayike sibonga ukuthi awushiyanga kulezi ayike sibonga ukuthi azisithintanga uthi uyongithwala nami uyongithwala nami kube umuntu oyekhanda ibhanoyi wayazi ukuthi uyashumayela abafundi ngakho kude nempilo sure uthi uyathola umthwalo wakho uthwalwe yilo uthwalwe yilo ma usuqedile bese kuthiwa nawe woza sikuthwala kodwa sikuthwala awusathwele sikuthwala ungasathwele ufike uthwele wena ufike la uthwele wena kodwa uma usufika la siqala ngemthwalo mfowethu abangena abathwele la ekhaya shiya le mthwalo bese uyangena ke nawe sikuthwala kodwa ayisali umthwalo kodwa uthwele ayisali yona iyahamba nawe kuwukuthi awusayithwele hamba nayo ukwena-ke masifika ukuthi uyayithatha sengiyabhala bazalwane enye into ngalo Jesu-ke ngalesikhathi besibheka laba abanye bethi hey zezahlupheka lezi ngane ezathi isilisiwe hey bani uyabazi ekhaya uyabazi abantu bomndeni mos yazi abantu bomndeni bakubona ukuhlupheka kwakho ngisho wena ungakuboni bachaze batshela ushawa yini ungafunga ukuthi bona sebephumelele ingoba bona bayizwi into eshaya bona kodwa eshaya wena mayibona yazi ushawa yini wena into ekushaya usho umuntu ohlezi emakhaya ongayindawo usho umuntu uyabhekana phela atshele wena ozamayo yazi ushawa yini wena
angabone nokuthi kahle kahle ngabe umuntu athi wena ngabe umuntu ekabo wena senze njani nawe wena ukafiki la ngengona ubude kasikhuluma how ngoba lenkosi yami sanika phela inhliziyo emnene asibe sisaphindisela ngamazwi siyayithula sithi yebo kunjalo yazi ngabe ngibona kanjani uyabazi uma sebetshela kanjani bethi wena ushawa yilokhu ebekhomba one ungaphili ukuthi uyashayeka kungahluka ngokwama-levels manje kuvuma ukuthi uyashayeka kodwa bese ubanika isizathu ngathatha umuntu anikhethisanga abafowethu ngakhetha mina ukuphuma iy'twenza la ekhaya lezi ey'ngashayani-ke nkosami ngoba ningashayekile ngathatha lo shawa lowo manje ungishaya nje ngiyazama kodwa ngiyazi ukuthi ngithatha umuntu oshawayo izwa-ke kushaweni ayiphelele indaba yakho ufuna uhambe nawo bekutshela nje kubayeke baqede bese ukungena uthi ngicela ukuthi amina ngoba nina ningitshela ngalo wami engimthathile lo sengishayisa ngezinto-ke manje lalelandeki mina ngicela ukuqhubeka endabeni yenu angizokunitshela ngowenu ngoba ngimazi nakuthi anganishayi ngani angazi nakuthi nje anihlaselwa ngani angazi mina ukuthi nina yini kube mnandi kini but ngicela ukuqhubeka endabeni yalo oshawa ukuthi-ke uthe eseshayiwe bafowethu waseyafa angazoba niyizwile indaba uthe esefile ngoba njengoba eshawa noma esemina noma efa ngifana angazoba niyayazi ini leyo lalelani-ke angagcinanga ngokufa bafowethu uthe ma esefile-ke lo oshawayo wasevuka ekufeni uma lifena liyivuka nayo enye kadume ngayo ngaleyo ukuthi uyashawa uyathukwa ukuthi uyavuka ningamkhohlwa ke bafowethu ey'ntweni athenda ngazo uyathenda ngokushawa nokuthukwa ashawe ngey'mpama he was blindfolded but ekushaweni kwakhe ngicela nikhumbule nathi into wafa ngale sikhathi bethi bashaya izandla ukuthi hawu kanti naye wake washona bakithi wangcwadi bese uthi lalelani-ke akagcinanga bantu ukushaya izandla ngicela niphinde ningiphidlele futhi uthe seqedile iy'nsukwana nje wale sevuka-ke bafowethu bese ubatshela nathi leyo njengoba ningibona nize ningikhombe ukuthi ngiyashawa ngicela noma sengifa nikhombe futhi ukuthi selfie ningakhohlwa futhi ukukhomba njengoba efile nje uyavuka cela sibe ngenyawo Sakafe mashinayezwa sizomamukela uJesu ngiyakhumbula nami it was 2007 I think it was 2 days day 1 ngafika nje ngamukela nami ngajabula ngezwe insimbi ikhala kahle mfethu siyabonga kwakuwena cha ngosuku lwesibili ngezizwe elashunayela ngamamukela uJesu 2007 right ngaleso sikhathi akushayelwanga indaba yokuthi usazoshawa angiyitshelwanga ngayo yonke leyo nto futhi bangabalulekile mhlawumbe kube bangitshela nami yojika bangifihlele ukuthi lo Jesu omthathayo kathukwa abantu nje ehambela uma sengimthathile awasekusuka lokho ukuthi wayithatha inkinga ngase ngiyafuna ukuthi sengiyithathile le nkinga ngizosizwa yini kule nkinga awungayithola indaba ukuthi hawu uthe senkinga naphinda afa bese yavuka bekuyini ukushawa compared to uvuka efe my God futhi ngabakhonza abanye abangashawa
nababusisanayo kodwa bayaphela Elfeni. Baphelele elfeni. makhono ohambayo kumele kuvuswe indodana yakho Yeah. hayi bafethu Hey. Yo. bakithi ngiyaxolisa sajofa ilento futhi siyaxolisa mina ngeke umuntu okhonze nokukhuluma ngabantu Yeah. noNkulunkulu babantu and I respect you ney'nkolo zabo kodwa iqiniso lime la ekuthenini inkosi ekwazi ukufa ivuke ayidingi ukureplacewa Yo. owasemndenini ngoba ivukela yona Hayi. Sure. Ayivusele. shuthi uma ungawabonanga amandla akhe esaphila umqalaze ethulini Yeah. uJesu mawuhlulekile ukukholwa imbakaniso yakhe yahlula yonke into ayenzile ungayikholwa isisi mhlambe